KwaKhambule. Baba, ngizocela ukuthi kusasa uvuke ngo-4 ukuze ucente igceke, uklina amawindi, washe ney'moto zonke zala ekhaya. Hayibo. Kuyenzile mina leyo nto manje ntambama. Uzongitshela kai hawu kuyenzile. Phela Khambula kuthina esicontrol iweather. Uzothi uthi kanti kuzoba nestorm esizoma nesilethe intuli amawindi angcole. Kube nemvula ebusuku silele njengoba mangaka nje ama-hurricane kumane kukhulu utshani. Siyavuka ekuseni kufika abantu sekunotshani obukhulu la ekhaya sengathi sekunesikhotha. Ah, angifuni phela siphoxeke kubangani bethu abasha abantu besitokfela babaluleke kabi. Usindi umvuse ngo-6. Why? Ufuna clean. Hayibo, uyaza nje uanti lo osilekelelayo la endlini. Usindi uzovukelani? Hayibo. Babuya bazo anti abaklina endlini ukuthi into abakwazi ukuyenza nje kuhambe bengena imizi yabantu becevuza iy'ndaba. Usufuna u-anti ahambe ngena emzini yabantu-ke ahambe esho ukuthi kakhambule njalo uma ngifika ngizoklina ngifika ngingcolile. KwaKhambule. Kodwa yazi nginecebo mina. Yazi uma ngakho into esingavala ngayo umlomo. Ukuthi vele sithole umuntu ozopretend engathi niyathandana naye. Kanti hayi anithandani simrentele lowo muntu. Up until wena uzothola umaqondana. Yizo leyo nto. Samvala-ke lapho. Vale umlomo. Ngakwazi ukukhuluma.